Sanibonani. Inkosi izalo waphi? Inkosi yomculo izalo waphi? Benzo kwakuphi? Sanibonani bafethu, ngiyambingelela ngalesi sikhathi. Omunye ke ngakuthatha ngenye indlela, impilo yakhona la emculweni ukuthi itsile. Othi akangifuna uyathanda kawuthandi ngiyidlala ingoma. Lokhu ngisathu. Ngimfene ngomakhelwane kwenzeka.
me fene go make. Ai ba foi tu yang pinggir laut tipu tilo itu orang jadi rumah yo. Ini hati kami sendiri kan tempat dos bakal kau mana sih film avio video. Yang pinggir ba foi tu mana la kumalolo. Konara na waseme. Ba foi tu. Sibong enje. O base mbini ngabesikhathi. Dizeke ba foi tu ke. Bengizeke bafowethu kwenzene ucela ukuthi ngivele ukudlala ngalesikhathi bengasisi isikhathi sami ngenxa yokuthi izinto ziningi bafowethu sibhizi kakhulu bafowethu kodwa ke bafowethu siyabonga impumelelo yenu ukuba khona kwenu engathi ngasiphi support njalo emculweni siyanithanda nje ingoma nje injalo nawe uyazi naseqhawini lakho ukuthi kunjalo kungabe kuhlungu kunjalo asambe DJ Niyamazi umlabalaba umthola khumalo. Awulalele lapho ngihamba nobani. Awuzwa amantungu. Niyamazi umzukulukazi wami. Noma beselula, noma besulala, ibele ngitifaya, kamalendo sisemonisi. Noma beselula.